uJesu ukhuluma indaba yamadoda amabili, lena enye yayisigwili, lena enye isichaka. Lo oyisigwili wayenezinto ezakahle ebusa, athi mayesedlile kwasala nokungenakudliwa ingceku zakhe okulingene izinja zakhe, abe sekuphosa lapha esangweni. Lo oyisichaka wayehlala esangweni lalo oyisigwili, abe sethatha lokho esekudla bangenezinto. Uthi kwasala laba bantu bobabili base behamba emhlabeni, nalo oyisigwili wahamba, nalo oyisichaka wahamba ongenalutho. Uthi-ke bathi ma befika phambi kaNkulunkulu, lo oyisigwili